Baningi kangaka. Isimo imali bayithola ngimtshele ngithi izosenza ngoba akutho politics nabayigqokele iliva babo bayigqokele ngithanda ayikho inkinga ngoba kufanele sadlule kulento yeyinkinga asadluleni abagqoke iy'kipa zepolitiki, you are welcome, ngoba iy'kipho isikipho sithandayo. Uma ngigqoke i-Nike, why ngingasho kodwa losigqokani isikipho ngozapha kanti mfisha nje bafowethu, asedluleni kupolitiki. Ipolitiki izuzisa abantu ababodwa. Umuntu azazele ephalamende engasakwazi nokuhlala 15 minutes ebhekile ngoba mdala, abanandaba nabantu abasha. Asedluleni kupolitiki, asibe ngabantu base-South Africa, asibe ngabantu base-South Africa, ngoba wonke umuntu ovotayo usepolitikini, hamba kuyovota, vala umlomo kuze siqhubeke sibe ngabantu sikwazi ukusizana. Ngiyanibonga insizwa, ngiyanibonga mina insizwa niyeza, ngiyanibonga bafemu, ngiyanibonga wonke lamakhanda, imizi yamadoda, imizi yamadoda yonke, ngiyanibonga insizwa, ngiyanibonga. Kuhle njengami, ngiyanibonga. Awuthi ngimtshele nansi, cela umfungele, cela umfungele, cela umfungele. Uyabona leli okuthiwa ithimba, uyabona leli point okuthiwa ithimba, sizoyithinta thina kungakithi la. Akukwazi ukuthi kungasuka umuntu kwelakubo bazohlala edolobheni, athathe ibhilidi ngenkani, bese kuthiwa akathintwa. Kuphi khona? Kuphi khona? Ha. Hillbrow. So bafowethu, Yubel. Ubulalelani insizwa? Uzoxabana nobani? Yekani ukubulalana lapha eGoli, siyanidinga. Lo muntu oyedwa ofe last week sishoda ngaye manje la. Lo muntu oyedwa ofe last week sishoda ngaye manje la. Yekani ukubulalana lapha eGoli, siyanidinga nonke. Sidinga ukukhombisa abaholi bethu, sidinga ukutamula abaholi bethu basenkingeni. Benza ivumelwane nabantu, abantu abangalihloniphi lelizwe. Sizokwenza thina ukuthi laba abantu abavumelana nabaholi bebone ukuthi abaholi abavumelana nabo abasaphethe lutho. Uyabona lolo othi Hillbrow, lolo nje lolo othe Hillbrow, nimkhiphe phakathi kwethu ngoba kukwazi ukuthi kumumoli. Uyabona lokugxajelwa ngamakhanda kwepolitiki akuphele. Awukwazi ukuthi kunomuntu okhuluma phambi kwakho, nawe uyakhuluma ngemuva. Umfishane nokuba mfishane awubonakali, uyakhuluma sizwa ngezwi. Silinde umholi la, silinde uMangobese la, size kuMangobese sonke ngoba sila sizela kuMangobese. Asimlindeni, masiqeda-ke thina iy'gundwane umgodi nomgodi kuthi endleleni uhamba uyasusa noma wenzana, sangeneke thina. Bhekela igqirha. Silinde nangiboni. Bhekela igqirha. Bonile abantu ukuthi benzani bese kuthiwa abantu. Oh, wait. Lungile mholi. Dlula mholi, dlula. Phambili sikuxoshe nawe, cela ukudlula.